Hi Veneli, Hello, Mamsi. njani? Ngiyaphila. Uyaphi Veneli? I'm taking a walk. Hey, Taking a walk. why ungafakanga into zokujima ojima okungcono nokuthi mawuthatha i-walk nje? Ngizoqala e-summertime, not now. Oh, okay. Yes. Hey, hayi hle. Belunjani usuku lakho emsebenzini? Hey, bekumnandi. Oh, kodwa nje yazi nakhona abantu abasebenzayo lapha ekhaya, bayabambezela ngoba manje angikwazi ukuthi ngisebenze ngesikhathi kwenza ukuthi ngikwazi ukusheshe ngiphume. Oh, funeke uma ngabe sebeqedile ngo-4 bahamba bese ngiyaqala phela mina ngiyaklina-ke yonke leyo mese bebeyenzile just nje amathashaphu. Wena? As long u-happy nje mngani ukuthi kwenzakalani, uphuma late, uphuma ngasikhathi sini, as long u-happy. Ya, mina ngisebenze kahle, bengi-right as ungibona nje ngithatha i-walk. Ku-right. Eyi, mina ngijabulile okufike le ngane yalapha ekhaya le ncane. Vele ngijabulile nje naye phela angithi wahamba ye emsebenzini eyosebenza u-6 weeks. So manje bese kuphelile-ke iy'nsuku-ke sebuyele ekhaya-ke. Wabejabulile shame engibona. Wow.